Ngibabuzile ke abantu ukuthi ngikhulume ngani. Khona bathe angikhulume ngodaba oluthinta umntwana omncane kuthiwa uCwecwe. Abanye bathi angikhulume ngogogo uSikhotheni kungazithi uthi useyashifta ekubeni isangoma useya kosindiswa. Manje abantu bathi, "King, ake uyithinte leyo ukuthi yenzeka kanjani," ngoba siyambona ngapho kokusikhotheni, besimbona njenge drama queen lapha kuma social media, kwenzeka izinto abuya ajike esithubeni. Wena wabona uMax Makhanya makuthiwa usejikile, kade exolisile emini, useyajika ebusuku. Kodwa sibongeke ukuthi since afika la esigodlweni ngathi akahloniphi isilo, ngoba kusuke kuhlonishwa amakhosi asuke embatha isilo nanam usayibambile lapha. Ngasho futhi ngathi lento yama media briefing iphatha phatha, abadidiyeli babiza ama media briefing. Ngasho ngathi liyathi expose isilo, i-expose indlunkulu, i-expose uZulu. Ngathi ayiyekwe lento ama media briefing, nangampela futhi iyekiwe. Ngathi ama media briefing ayiyekwe leyanto. Ngazothi uMax Makhanya akayeke ukuloku ephatha igama lesilo ngeze. Ngaphinda futhi ngathinta, mawukhumbula kahle, recent nje ngithinte udaba lalobaba ekuthiwa uGugu wakaDlamini, ekuthiwa waboshelwa into angayazi. Ngalithinta lolo daba lolo, ngasho ngathi cha, mina njengo King Bhaka, ngathi ningixolele bafowethu, noma yinini mangingena mina ngiyongena nje ngikhuluma into eqondile. Ngathi nakuba sengiyibonile umphakathi South Africa uzwela, njengo King Bhaka mina ngithi uGugu into aboshelwe yona uyayazi. Ngaze ngathi ngihambisana nenkantolo, ngase ngathi akabekezele ngoba vele isigwebo sakhe sikuseduze ukuthi siphele, angaloku naye enza izinto ezogcina ziphazamisa iminyaka emingaka seyidonsile. Angishonike nale umehluko nje mase ngithola imvume kubantu ababalandeli bami nabantu abangithandayo nabantu abakholelwa kum, bathi thinte King Bhaka. Mase ngiyithintile, ngifaka ugxiya mhlehli ukuthi into ekhuluma ngobani, into ekhuluma kuyiphi level. Angithi nginkosi emhlabeni, ngiyindodana kaNkuluNkulu emazulwini. Umsebenzi wami ukulwela umuntu, umsebenzi wami ukumela iqiniso, umsebenzi wami ukukhulula umuntu oboshiwe emhlabeni ukuze akhululeke nasezulwini. Umsebenzi wami ukulwela umuntu izimpi azaziyo nangazazi. Umsebenzi wami ukunika umuntu ulwazi, ngoba ukuba nolwazi kukodwa kuyamkhulula umuntu. Abanye abantu babhajiwe, abanye abantu abanamali ngenxa yokuswela ulwazi. Abanye abantu baze baqanjelwa amanga ngoba bakwazi ukuwa-challenge ngoba banalwazi. Uma ngingena la mina ngisuke ngizofaka ulwazi ukuze ungadlali abantu. Uma uye esikoleni uyofunda, uyofuna ulwazi ukuze ungaqinelwa lemhlabeni. Sho mina lokho engibhaka ngikhona manje. Bathi angithinte kagogo Sikhothini, akushongo mina, kusho abantu. You can refer to my previous post, you will witness it yourself. Bathi angithinte kuSikhotheni, bathi angithinte yomntwana uCwecwe. Le kaDlamini nayo ngayingena, abantu bethi angiyithinte, ngayingena. Mawukhumbula kahle, even isikeshi lesiya engangidila naso kwaze kwagcina mina, yabo, na ngangicelwa abantu ukuthi angiyithinte. Mase ngiyiqalile amhlehli, mase nje ngiqalile, uma ubambe lapho uthi King Bhaka once waqala kajiki kuba uqedile. Funa umuntu ozoloke ngibuza athi, "Uphuzani, my king?" Uyabona nje ngiphuzani, uyabona. So njengoba ke la, ake ngiqale futhi ngale yengane encane ukuze ngidlule futhi kuyona lekaCwecwe. Kubhlungu mangibona izinyanga zokudlala zidlalela entweni esensitive futhi ethinta ingane. Ingane ibizwa ngeminor, kudingeka umuntu omdala ukuthi ayivikele, kudingeka umuntu spiritually gifted. Ukuthi ayivikele. Uyabona, makuzosuka izinyanga zenza icontent, yazi kahle ukuthi lento eyishoyo ayikho. And umama kaCwecwe lapha ekhona ubroken for real. Loya mama ubroken for real. Yini, King Bhaka, ukuthi umama ubroken, kodwa bese ungasho ukuthi ubaba yindaba uthi yena ingoba umama uphumela ubala wayiveza ukuthi ubroken? Mangithi ubroken, even abantu they can witness into engishoyo. Ubaba yena akakabi vocal. Mangizothi naye ubroken, engakasho ukuthi naye ubroken, abantu ngeke bakwazi ukuwitnessa leyo nto. Mangabe zinje izinto, funa usho into abantu abazokwazi ukurelate to. So lokhu kamama ubroken and abantu, they can relate to umama. Asisho ukuthi nama families, umndeni akhona broken, nabangani ba broken, and into engisho yayo ukuthi i community broken ngodaba likaCwecwe, ngoba isikuvezile ukuba broken kwayo. Nobaba le khona, I can assume ukuthi naye ubroken due to isimo, kodwa akakakuvezi ukuthi ubroken. And uyabona, ngizwe inyanga kalula zivele imemezela zithi, "Wema kaCwecwe, wema kaCwecwe, wozala khonto engifuna ukukutshela yona, wozala esigodlweni sami." Fusekani, fusekani, fusekani! Ayikho into enizoyisho, ayikho into enizoyisho. Ummemeza umzali okulesima kusona, and bonke abantu baphumela obala, athi umuntu, mina ngithi njengamanje siya sithi #JusticeForCwecwe. Wena uzothi akusuke kuziwe kuwena, unamba abantu, unamba abantu ngaleyo nto nje. Kuzoze kusuke yena le khona, angavela asuke nje athi, awuthi ngisaya kumuntu ongimemezile wathi wozala, entweni esensitive kanje ethinta iminor, umuntu ongekakwazi ukuzikhulumela. Iminor iya protect. Ingakho ngithi ukuthinta nje kulolu daba lomntwana, leya nto yomntwana ithi ayibe more spiritual. Bazongifakazela ke imindeni eniyingane, uthola ukuthi ingane ihlukumezekile kodwa ayikwazi ukukhuluma. Ingane ivakashelwa into ebusuku, izongifakazela imindeni, bayayibuza kodwa abazali bathi kwenze njani, ingane ayikwazi ukukhuluma, ngoba into mayisifikile enganeni ivele ithi beke wakhuluma sizokubulala. Uthi uyayibuza ingane ukuthi kwenze njani, emadlebeni khona into eyihlebelayo. Uma ungasazi leso sigaba, khona into eyihlebelayo ethi beke washo sizokubulala. Ezinye zezilwane zibona ukuthi lo ufuna ukukhuluma, zivele ziyivale ingane ukuthi ingabe sakwazi ukukhuluma kade ikhuluma. Makuthiwa into ispiritual, isuke ikuleso sigaba. Leya ngane encane leya ihlukumezekile. Ngiyabonga iNingizimu Afrika mayisukumela phezulu kanje. Ihlukumezekile leya ngane, ihlukumezekile. Ayihlukumezekanga kanye futhi ayihlukumezekanga kabili, kodwa yona ihlukumezekile leya ngane. Umthetho waseNingizimu Afrika awuthathi indawo yawo. Le case yalengane le icishe ifane necase yokushona kaSenzo, la okukhonjwa lapha, khonjwe lapha, khonjwe lapha, kanti umkhuba ubungaphakathi endlini, ubungaphakathi endlini. Khonjwe lapha, khonjwe lapha, khonjwe lapha, icase kaSenzo leyo. So le case yalengane icishe ibe kanjalo, umkhuba ukhonjwe lapha, ukhonjwe lapha, ukhonjwe lapha, kodwa umkhubu ungaphakathi. Kusho mina uKing Bhaka. Angifuni ukugeqa amagula, ngoba nje wasengishilo ngathi lento ithinta ingane encane, uyabo. So kodwa ngiyayibona imoya elwayo mina, ukuthi umoya olwayo ngiyabona futhi into ehlukumeza ingane nesabisa ingane, into esuka khona ekhaya. lebihlala khona, ihambe nengane iye esikoleni nje, ingane ithwele kanzima esikoleni, ihlangana nezinye ingane, ithwele kanzima, ihlangana nokhetheki, ihamba nomoya, ihlangana nabanye, ihamba nomoya emgwaqweni, yabuya nomalume, ihamba nalomoya olwayo. Ngiyayibuka le nto. Amaphoyisa benza le investigations, ngiyacela ukuthi angagcini esikoleni kuphela, ngoba lo moya olwayo uhamba nayo ingane. Akaphinde futhi amaphoyisa ayokwenza i-investigation lapha ingane lebihlala khona, noma la mayisuka esikoleni, isuka ekhaya iye esikoleni, isuka esikoleni iye ekhaya, la isukela khona maye esikoleni. Akuphinde kuyokwenziwa i-investigations mase kubhekakala futhi, njengoba kubhekwa esikoleni nje, kubhekwa o-caretaker, kubhekwa o-principal, kubhekwa obani, ake kuphinde futhi kuyobhekwa abantu abasondelene nengane futhi nabo futhi kuthathwe ama-semens wabo, kuphinde kwenzeke into efana. Lo mlungu lo angaloke ezenza ingakara edakiwe, ku serious la. Uma ezoloku edlala yena ama mind game angenasidingo, bedlala ipolitiki engenasidingo, bedlala uburacist omungenasidingo, uma kuthiwa participate la ngoba sifuna ukuthola iqiniso, ayikho into ukuthi uyipithiphathi. Participate, akushiwo ukuthi sithi wena, kuthiwa kodwa ukuze sazi ukuthi kuyashisa la noma kushisa, participate. Uma wena uzothi awufuni ukuparticipate, wenza indawo ibe i-hotspot ingenasidingo. Sometimes participate ukuze i-community ixole lento nje eyisididide yenzekile. Kuthiwa uSenzo Mchunu uthe, kuthiwa omama amaphoyisa athe, kuthiwa abantu bathe, ayinasidingo. Makuthiwa nje lo mlungu uvele wa participate as is, ngaba kukho la kukhona, ngoba ibisizo shift focus from la. Manje akukwazi ukwenza ubulungiswa ukuthi laba, if bethola be innocent, kusuke kuyobhekwa kwesinye isport, ngoba manje khona inyoni eyodwa eyibona ukuthi isile. Uparticipate nje it is, ayikho inkinga ngokuparticipate egameni lokuthi kuyashiya ukuthi ingane i-students i-victimiziwe. Wena why ungafuni ukuparticipate? Ngoba njengamanje akushiwo ukuthi abantu badinela umlungu ukuthi bathi urape ingane, cha, abantu badinela ukuthi why engafuni ukuparticipate. Nami futhi ngidiniwe, even me too, nami I'm very angry ukuthi why, ukuthi wena uyalazi iqiniso ukuthi into awuyenzanga nabanyani, pho why don't you want to participate? Why ulwele ilungelo lakho ngesikhathi esiwrong, engabe sonke sikhonsola umntwana? Makuthiwa principal wawukhona nawe, ethi ayi ngeke, ingane yami le, ngicela ukukhombisa umhlaba, ukukhombisa abazali ukuthi ngimsulwa. Amasimba amani lawa angafuni ukuparticipate? Loya muntu loyana uyanginyanyisa nje, ngoba phela kufuna kudlulwe la, ngoba ngiyawubona mina umoya ukuthi uhamba naye ingane, uhamba naye, iyahamba, iyagoduka ekhaya, ihamba nomoya, iyasuka, iya ngaphi, ihamba nomoya olwayo, ihamba into elwayo. Lento elwayo uma isithola ama culprit abazohlukumeza ingane, yabo. So angifuni ukungena kuma details because this is the very sensitive issue and ngeke ngingene. Akufani nekababa uDlamini, mudala yena, bekulula ukungena ukuthi baba uDlamini, as much as umphakathi ukusupport, kodwa indoda ihlisa umoya manje, faceana naleshandisi, usuzoyiqeda bra wami, uyabo, usuzoyiqeda. Ngasho and mase ngiyishila into, mase ngiyishila into. And ngiyacela bandla ukuthi nengane bangafuni ukuthi ikhulume ngenkani, ngoba iyazi ingcindezi ekuyona, bangayifosi ngenkani. Sofika isikhathi kodwa la izokhuluma khona. Into ezoqaqa yonke lento ukuthi nje ingane ikwazi ukukhuluma, ngoba iya umqondo uzobuya ukuthi bekuhamba kanjani, kwenzakalani, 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 yabo. Ngifisa ukusho okukhulu kula, kodwa ngenxa ukuthi nami amazwi wami ngiyawagada, ngoba iminor le, futhi akufanele ngisho amazwi azogcina emstressa kakhulu uma wengane. Mina kufuna ngilethe ukuphila, kodwa mase ngithi lo ukuparticipate kwalo bekuzokwazi makuthiwa umsulwa, mase kushintshwa ifocus. Uma engafuni ukuparticipate, uyabona yini ukuthi kwayilokho njengangithi cishe ifane negama lika nokushona kukaSenzo? Ekushoneni kaSenzo nje, ekuthiwa wonke umuntu owayesendlini nabafika namabhodlela waqoqwanga, akayiklinwanga iscene. Once kwaklinwa iscene, kwaklinwa iscene. Amaphoyisa asesenkingeni lapha. Isi awu interferation nesini. Ngoba sekukhona umuntu osengene kwisini awumazi ungene na ngeke usangitshela ngobufakazi osuzobuthola sekungena abanye abantu labanye abantu bebengenza noma yini babengabeka ngisho nombese babengabeka ngoba sekunobufakazi ukuthi beside abantu kade besendlini khona abanye abangenile. Usho kanjani ukuthi inhlamvu etholakele noma i-cartridge etholakele iyona kube kungena abanye abantu kwisini? Ingakho nje mangaba amaphoyisa kunani eyisini bavele bagijime bayoyikhodi indawo, noma kuthiwa ilunga lomndeni kuthiwa ungangeni. Hayi ngoba usukuhlukunyezwa, ingoba kufanele u-interferishe nesini, ngoba ekugcineni lento iyophela enkantolo. Mase kufika enkantolo sekuthiwa hayi khona bomndeni abangena, okungenzeka ukuthi lo muntu lesibhamu esamdubula sadroshwa uyilo wangena, kuthiwe ukhona umuntu owangena, sekukhona amaphoyisa, kuthiwa ukhona. Ah, ngeke babona abanye baze bagoqe, hayi manje mina ngihlala ngalena, ngicela ningivumele ngidlule, ayikho enye indlela. Kuthiwe linda, umuntu acabanga ukuthi uyahlukunyezwa umthetho kanti uyaprotectwa, ngoba ngelinye ilanga ungazithola sewuyofakaza enkantolo ukuthi njengoba ufuna ukudlula wawufuna ukuplantana kwisini. Manje izinyoni aziyazi yonke lento, zivele zibona ukuthi amaphoyisa ahlukumeza. Hayi manje na le incident yenzeke la la ngidlula khona mangendlini, angikwazi ukupaka away. Wayeka amaphoyisa asebenza qede, paka noma uyovala intombi yakho noma bani umngani wakho noma uhambe uyophuza, hambe lapho, yeka sebenze la njengoba eseyikhodile le ndawo, ngoba once wangena kahle kahle usungelinye ilanga uyofundeka enkantolo mase kukhona into ezoku-implicate ukuthi hayi lalela lo wadlula uyena owafaka lento, sezokufuna icourt. Bekwathiwa nje ngempela wadlula esevalile amaphoyisa lapho, you are implicated ba nawo futhi awawazi umsebenzi wawo. Makunjalo ngeni ba uma le ngale kwelokhuzana kwelento le mabhande lawa sobefake. So ke ngiqonda ukuchaza lento ka eqala kasenzo for the fact ukuthi kule case from early beginning kwafika abantu abaningi baxova ubufakazi, baxova ubufakazi, bathatha lokhu abenza, kwakwangena kwaklina, kwaqoqwa amabhodlela, alahlwa amanye, kwathiwa silahleni eza amanye. Ayisekho leyanto leyo, ayisekho leyanto leyo. Sekuseleni umuntu okhuluma iqiniso nje oyothi kahle kahle kwenzakala ukuthi sasidakiwe, kwaba kanje, kwaba kanje, kwaba kanje, finish, kobe kuphelile lapho, yabo. Kodwa liyofika lelo langa ngelinye ilanga. Khuluma as King Bhaka la, ningixolele, yabo. So ingangisho ngithi nala kumntwana ngiyathokoza uma ngibona iSouth Africa nomhlaba jikelele uyisupporta lento yengane. Ingane idinga isupport emangale. Ngike ngibabone mina abantu kuthiwe bayanikelelwa, uthi uthi kuyadlalwa nje, kuyadlalwa. Uyabona ke izinto ezinikelelwayo, izinto ezinje, into ezinikelelwayo makuthiwa ke kuyanikelwa, nantsongo into yokunikelwa. Hayi la nto ehlale kuthiwa kuyanikelwa, kudlalwa ngabantu, kuthiwa kuyanikelwa, kuyanikelwa, kuyanikelwa. Nansi into yokunikelelwa ke le. Hamba imali yekuma wengane uze uma wengane akwazi ukukwenza noma yini afuna ukuyenza, amabhodi nengqwemba kwanele. Iyona into yakuyanikelelwa ke la engabe kunesikhwama nje. Shumi nako King Bhaka, nami futhi ngingafaka lapho, funa ukuqamba amanga, nami futhi ngiyafaka, yabo. Mangathiwa futhi kusayini ipetition yokuthi lo unqena ukuparticipate akwenzekeni ngaye, nami ngingasayina, ngoba baba ukuparticipate kwenza kube lula isimo. Participate, you know what I'm saying? Bese ngiza kulolu daba likaGogo Skhotheni. Ngibonile nje mina kuqhamuka ngisho abantu abangazi lutho bethi Gogo Skhotheni, Gogo Skhotheni that. Ngayichaza early lento, ngathi ugobela ophethe bonke ogobela, ngathi uNkulunkulu. Ngathi lokhu kokuyothwasa emzini womuntu ingoba lapho usuke wena uyofuna nje ukuthi aguide kahle kahle futhi ngokwamakhambi, uyabo, ukuthi ngoba nakho awunalo idlozi elizokufunda elizokufundisa ulele ebusuku, hamba ke manje uye kumuntu wangaphandle onenhloso zakhe naye, oyilambele naye, uyofunda, onedlozi lakhe naye, uyofundiswa yidlozi laloya muntu, uyabona. Kodwa kahle kahle uma ngampela umuntu idlozi elinamandla yileli lakho elifikulele ebusuku. Ukuthwasa okunamandla yilokhu kwakho okuthwasa. Ulele ebusuku kufika abakini bakuyalela impande. Uhambe leyo mpande uyoyimba futhi uyikhe nezimpande zayo. Usikhe nje isithombe ubuye naso ungena sesigodlweni. Ikona kuthwasa okungasoze kwakudayisa ngelinye ilanga. Ikona kuthiwa sengashiwi ngelinye ilanga kuyothiwa ugobela wakho usevele washintsha usevele waba isigebengu. Kade ngibona mina akuyena ugogo uSikhotheni kuphela ushintshile ngokuthi athi useyosindiswa. Abanye bashintshile bathi sesaba ama politicians bona akakaze kuliwe nabo. Kuthiwa hayi kade inyanga useyi-politician akuliwa. Lona ubeyisangoma eyinyanga useyasonta akuliwa. Ubekade eyinyanga useshaya isinqa akuliwa. Sekumshayi wesinqa ngithi yambona usewumshayi wesinqa akuliwa naye baze bayixabanele bodwa abanye nezintombi zabo uyabona. Lona kade eyinyanga kodwa njengamanje useshaya amabhizinisi akuliwa naye. Mina ngiliboni iphutha mina la gogo Sikhotheni uma eseyibuyelwa umqondo, umqondo. Mina ngiliboni. Futhi okunalokho umuntu uma ebuyelwa umqondo ngiyajabula mina. Ngoba kuyena sekuyavela ukuthi kahle kahle lento engihlale ngisho ukugobela uNkulunkulu. Ikhona lento eyenzekile kuyena yokubona ukuthi ugobela wokuqala uNkulunkulu. Kodwa into enginesiqiniseko sayo isiphiwo sakhe sokwazi ukukhuluma iwisdom nokwazi ukukhuluma ukuphila akusoze kwaphela. Umehluko sekuzoshintsha ilevel esekuzokhulunywa ngayo. Ukhumbule nasesontweni kusuke kusasetshenzwa ilanguage yakhona ithi phila, ithi nqoba, ithi ngqinamba. Umehluko itap tap athi njengamanje usethandazela ukuphuma kwizitap tap. Usefuna ukuphakamisa amandla asemazulwini ukuze kuphile abantu ngoba phela bebalekele ekukholweni. Akalahlekile. Ngibazwile abantu bethi mina usulahlekile, udukile, wenzeni? Uduka kanjani umuntu ethi I submit to God? Yeah? I submit to God. Uduka kanjani umuntu ethi I submit to Jesus? Because kubantu bonke baka spiritual umuntu odume nowaba namandla wabadlula bonke uJesu. Uyena umuntu odume kakhulu uJesu. Phela masikhuluma iqiniso. Masikhuluma iqiniso nje, uJesu uyena umuntu odume wabadlula bonke, waduma noma esefile. If you submit to a person like Jesus, uthatha lama spirit amenza ukuthi angavaleleki. Nawe wenzani? Uyawathwebula. Kufana nokuphuza ugoloko. Usuke uthwebula ama spirits alomuntu owakhe lo goloko bese uyakudaka bese uyashintsha uba womunye umuntu. Noma futhi uthi Jesus uthwebula ama spirits athi shi tap tap. Kodwa ekukholweni uyawafica amanzi. Sekubhabhadiswa la uyawafica amafutha baze bawabize nge-anointing oil. Uyawafica amafutha. Afica amafutha. Uyafika ulwandle luphakathi kuyothandaza ulwandle. Mina ngiyiboni mina into ewrong ngogogo Sikhotheni. Kodwa ngibuka i-upgrade. Ngibuka i-upgrade. Ngibuka manje eseventure to a new market because khona abantu abanzima kakhulu abangakholelwa ukuthi ufuna bahambe baye kothwasa bahambe ngeenyawo kodwa bafuna ukudrive imoto eziphezulu ama-crocs nani nani. Uzokhuluma ukuphila kulabo bantu, so izinga lakhe liyanyuka alehli. Mina ngimshayela ihlombe ngesinqumo asithathile. Umehluko mesithatha lesinqumo angabeke yena esegxeka kakhulu ngoba kunabantu abenzeni yena athe nansi indlela. Akusafanele agxeke because khona abantu ke aba spiritually connected kuyena. The moment egxeka ubalimaza kabili labo bantu because mangabe ngiyakwazi ukuyichaza lento engiyichazayo. Ingathi yena ethi akukho ukuhlaba kusekho ukuhlaba no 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 nasenkolweni nasekholweni kukhona ukuhlaba. Ume umehluko kubizwa ngomhlatshelo kodwa kukhona ukuhlaba. uJesu Kristu wayenza umhlatshelo wemvu. Eba nezikhathi la umhlatshelo wemvu ewenza wayephila ngegazi lemvana. Uthe mayisephalala yena Abalandeli bakhe base beyaphila ngegazi lakhe, ngegazi lakhe. Okusho ukuthi ukufa kukaJesu, ufe igazi lakhe emaliphalana, kwakhona abaphila ngabo ngalo. Ngiyokuchaza ukuthi isigaba bani lokho kuphila ngegazi elikuleso sigaba. Ngiyochaza futhi ubuhle nobubi, kodwa mangakutshela ukuthi isinqumo sithathile awusijiki. Uma sewuthe uphila ngegazi laJesu, awukwazi ukushintsha futhi kusasa usuthi usuyophila ngegazi elinye, ngoba angithi ama grade, igazi lenkukhu, igazi lembuzi, imvu ekuleso stage, kuzoba igazi lenkomo, mase kuyoba igazi likaJesu. Uyalibona liphezulu nalo igazi, igazi, igazi kushiyana amandlalo, ngoba nokubophisa kwawo akulingani. Uma ubulala inkukhu ngeke uze uboshwe. Uma ubulale inkukhu nje naseThekwini uyakwazi ukuyibulala, la eSouth Africa inkukhu ayinayo itori. Ngisho esilungwini nje udonsa inkukhu lapha, hwi, uyishayela endlini, yabo. Isikaphu uyakwazi ukusenza uze usiphendule nge-speech braai, kubonakala ukuthi wayiphendula, including abelungu basiphendula isikaphu. Kodwa mase kufika egazini lenkomo, awuvumelekile ukuchitha noma ikanjani noma ikuphi, kodwa sisakhavekile ey'ndaweni ey'semakhaya ney'semalokishini ngoba ithina esibaningi. Kodwa lezi zabamhlophe awusakwazi ukuchitha ngoba selikwenye igrade. Elomuntu-ke lingaphezu kwelenkomo, wachitha nje uyaboshwa straight, uyaboshwa. So uma uthi uphila igazi laJesu, uphila ngegazi elibophisanayo uma ngabe ungalilandelanga ngendlela. Uphila ngegazi ekuthi uma uthatha isinqumo, uma ususijika bese uyagaxela. Ngeke ngimbone umuntu ethi namhlanje ngiyakholwa ngilokhu, kusasa useshiyile ngapha, useyokholwa ngapha. Ngithi awubheke idididi lento, lolu hambo la spiritual awuxova xovi. Ifana noma usahamba kule level yokuhamba labo abancane abathi bazinyanga, nabo awubaxova xovi, awubaxova xovi, bakwenye level. Ubona ngani ukuthi i-level yabo incanyana? Umbona nge-contradiction. Afika athi umuntu nginomuthi onzima, qeda abuye lapho, hayi kodwa bonke ngikutshela ngalaba yidididi, athi nginomuthi onzima, qede lapho athi lo muthi wami unzima kakhulu, uma usebenzisile ungawudli ufish, ungayenzi sex, ungayidli ingulube. Izwa nje into ezimnandi zonke thi ungazenzi, ezimnandi zonke. Uma ungawazi ufish umnandi kanjani, forget. Inyama yengulube ibizwa nge-white meat. Uma ungayazi ukuthi i-sex iyona, uma wenza i-sex you are making love. Uma omunye ekamelweni enqaba naye isex, omunye ifuni, iyashintsha inhliziyo ngoba unqaba nje efunakala. Njengoba kuthandwana kushadiwe, ngikhuluma nabashadile njalo, abantu aba akushadiwe, mase kuqhamuka umuntu athi ungayenzi sex for 7 days, uyakudakela. Uqonda ukuthini lo muntu? Uthi xabanani nomuntu wakho, useniqhathile. Athi umuntu ungawudli ufish, zibuza ukuthi lo muthi unzima ngempela, umuthi ongabulawa ufish? Fish, cabanga nje, kuthiwa uqinile, kuthiwa izitha ngeke zikwazi fokhona, kodwa ufish uzophuphisa lo muthi owufakile. Usuyazibona ukuthi uweak kanjani? Usuyazibona ukuthi uma ubhekene nathi liyobhodla kukhakhayi, siyokubona ungena esigodlweni la uzoxolisa. Weak, weak. Funa amandla umuthi uthi uma ubona ufish uthi ngabadla babe u10 ngingedwa, sinindaba nofish mina. Unamandla ke la, ngoba the moment uthi awudla ufish, la uzozicontractitha khona, sizokubona futhi sewuyolwandle. Usuyonzani? Sesiyogeza ngolwandle. Khona nolwandle khona ofish. Usuyogeza ngani? Usuyogeza ngomjuluko wofish, uwufaka emzimbeni, kodwa ukuthi wena uyifuna into enofish. Uyisilima, isilima. Contradiction, uyazicontractitha. Uyaphi ofish uma ngabe ubasapho? Usuyogeza ngolwandle manje. Kade uthi uma ngabe udlile uqeda umuthi wakho, kodwa usuyolwandle manje. Uyaphi lapho? Athi umuntu mina ngidli inyama yengulube. Ye baba, ye baba, inyama yengulube iyona strong kakhulu uma uyidlile, ngoba even yona ingulube. Ingadla inyoka ingulube, ithi yashaya inyoka kuzweli, ithi yashaya inyoka kuzweli. Inyama yengulube iwumuthi on its own. Makuthiwa ungayidli inyama yengulube, zibuze ukuthi kahle kahle mawusaba inyama yengulube izitha kuzokwenzakala, izitha kuzokwenzakala. Ngaphandle makuthiwa cha, asisho ukuthi ungayidli ngoba amandla mhlamba kuleli sonto ayahlulwa ingulube. Umgomo walekhaya sithi nje ayidliwa, umthetho nje. Hayi, kodwa ngoba kuthiwa uma uyidlile khona okurongo kuzokwenzeka. Umthetho walekhaya sithi ayidliwi ingulube, ifana nokuzila ukuthi ubaba walekhaya akabizwa ngegama, kodwa hayi ukuthi uma umbize ngegama uzoquleka. Njengoba uganele ekhaya awumbizi ubaba ngegama, awumbizi ubhuti omdala ngegama, kodwa uma umbizile futhi ngeke kwenzeke lutho futhi kuwena, ngoba uma senihlukene nabantu balekhaya uyambiza nje uthi ngangidlala ubhuti omdala lo ebizwa ngoSipho, uyabo, uyambiza. So akhona-ke amasonto okuwumthetho webandla ukuthi asingayidli, hayi ngoba beyisaba. Mina ngikususa kwini? Mina ngikususa ekusabeni. Abangayidli bahlonipha umthetho, bahlonipha ingqinamba. Ingqinamba ibekwa ngalento oyithandayo, ukuthi uma ukwazi ukubekezelela lokhu. Ingakho amakholwa khona isikhathi la kuthiwa khona azofasta, angadli inyanga yonke. Amandla asekuthenini isinqumo sithathile sokuthi awudli inyama inyanga yonke, ukwazile ukusimela. Ingakho ngibuye ngihleke ngibona umuntu athi hayi, ngifastile mina. Uthi uyambheka lo muntu ofastile, usedla osweet, usedla yonke. Ah, usuyadla mos. Athi hayi, kodwa phela kona ukudla. Eh baba, into engena emlomeni uhlafuna ukudla lokho. Hayi phela, mangadli oswidi ngizoshona. Ulindeleni wena mawuthi uzongadla inyanga? Uzophila yini mawuthi uzongadla inyanga? Uzophila yini vele ungadli inyanga yonke? Kusho ukuthi ithuna liphezu kwakho. Omunye athi ngiyasabatha mina, angiwuthinti umlilo la ekhaya makuyisabatha, kodwa uthi uyambona emini ngesabatha ume lapha eqeleni ubhema ugwayi. Isilima leso, silima leso. Umlilo ubambe 99 and ufa ngaphakathi, kodwa endlini uthe angingabaswe enganeni, kodwa yena ithempeli elikhulu kuba uwe. Yiwo ithempeli elikhulu. Funa sibafundise abantu lezi. Abantu bayazicontradicta. Akhona amasonto engiwaziyo mina ekuthiwa ungayidli ingulube ngoba ingqinamba iyale ekhaya, ubanjwa entweni oyithandayo engeke iphazamisa abanye. Kanti le sex akwazi kuthiwa ungayenzi sex, ngoba isex iphazamisa the next person. The moment ebopha inhliziyo lo, umoya wakho uyasuka uzolwa nawe. Abantu abathandanayo nabaganene abashadile, ukwenza isex nje akube into eyenziwa nje ephasage nje, kube mnandi. Hayibo, hey, hook hook seziyaduma. Aku ekhishini ethi uthi uyayiphekela, wush, akube yinto ngoba you are making love. Once ithandani zaqala zayiziba leyo sex, usuke usubotha isekuyaphela. Kangiphathi mase ilala ngokuhlukana, mase ivuka zithi ziyohlola ukuthi zineyinkinga. Ngicabanga ukuthi nizoba nenhlanhla yini? Omunye umuntu ulelele, omunye ulelele, nithi niyathandwana. Niyokhokha nize nigobe. Uyothi uhamba nomuntu wakho, uthi uye enyangeni nomuntu wakho, ifike inyanga kwenza isilimi, ivele imshele umuntu wakho phambi kwakho, noma ithi phuma kancane ngisale nomuntu wakho, kanti ifuna ukumshela nalo muntu wakho. Uma esephume lapho akasakhuluma iqiniso ukuthi uyazi bese ngishela. Emadoda, ningavumi ukudlala labantu othi uhamba nopartner wakho bese yena ifuna ukwenza. Ziningi lezi zinyoni ezenza lawo masimba, ziningi. Uyanqova leyo muntu eqalile nje wakushela uhamba nomuntu wakho already, idlozi lakho nedlozi lomuntu wakho usebuxovile. Lo muntu akazile ukuzokusiza, uzokwenza zibe wese inkinga. Ziyashelana izinyoni, zishela abantu babantu la ngaphandle, ziyashelana nje. Kushela inyoni uhamba naye umuntu, ungigqoka isuti, kushele nje inyoni. Engathi ungathi uma uye kumuntu noma usuphuma uphinde ubuze, ayikho into ebhedayo ayishilo, umbuze sisi. Nasemasontweni thola ukuthi umfundisi obeshumayela ngokick and bhoboza azagxume, kanti utargethe nje loya muntu wesifazane, ubona ukuthi akamfanele lo ahamba naye. Idakwe inyoni. Sho mina uKing Bhaka, wena nganawo fokofo, ngeke uze ungenze fokofo, ngeke ungenze fokofo. Ngadeclare early ukuthi ayikho inyoni engathiwa ingangithakatha. Ingenza noma yini. Ngisho ungahamba uqede umhlaba uthi uyofuna umuthi okushaya uKing Bhaka, i-level engaphansi kwale level engikuyona leyo, ngaphansi lo level. Ngisho baba ungathi uthenga bani, uthi hamba odubula uKing Bhaka, lo mthengile uyoshintsha shaye wena umashe mathambo ube mathambo amhlophe. Lo mthengile ukuthi akeze kumi, ngiyakutshela nje iphawu izomjika wena, shaya wena, hamba ubhayiza umfana ukwazi ukuyilwela, ucela abanye abafana bese uthi uyinsizwa, ucela abanye abafana hambani niyomshayela slim ncane. Tshelwa mina uKing Bhaka, gcwala ngiyakufakela nangisisi zonke indlela mhla ka 3 ziya lapha ya. Kusasa ngizophinda futhi ngibe live losile, ngizobe sengiza nama details ukuthi kahle kahle labantu abangenabo umakhandakhanda sobe sibasiza kanjani ngalelalanga liya, kumele bahlome kanjani. Ngizobe ngihlaba inkomo, yila ipower izobe igezela. Ngifuna ukudemonstratela abanye abantu ukuthi makuthiwa King Bhaka, angibona obhatomu la bekuhlala kucathi obhatomu, uyofika uma emanzini ipower le yona izokugeza, uzwe ugeza uyinyawo kamnandi kamnandi. Futhi sebefikile abanye makuyi Saturday, they can witness, they can witness Saturday nje. Mina wami umsebenzi ukuqinisekisa ukuthi ngikhona ngikunye nawe, kodwa ngifike nje ngifake induku yami, ngiyibeke induku yami bese ngime eceleni, mase ngithi ungitshele mawusugezwa. Mase ifikile ipower kuwena, athi umuntu nakho king, nakho king, nakho king, ngithi relaxa, bese ngathi kugeza ipower kuyima ngisondela ngiza kuwena, mase nami ngiyakugeza ngenhla. This is how I work. Angisavele edamini ngithi ngiwambi, ngithi vuka, ngiwambi, vuka, qede ngithi ha sekuzolunga. Eh baba, you uyayiwitnessa yimi kuphela emhlabeni okuleso sigaba sokuthi uyogezwa edamini. Eza amanzi, hayi ukuthi ugezwa uxamu, hayi ukuthi ugezwa inyoka, hayi ukuthi ugezwa wofish, cha, kuza wona nje amanzi, uwezwe nje mayesefikile njengegagasi lasolwandle. Igagasi olwandle aliyona lento osuyicabanga ukuthi yini igagasi lasolwandle. Yilo phela igagasi elikwazi ukuthatha umuntu olwandle mase liza, kusuke kuza igagasi mase liqhamuka ngenye indlela yokuwave, liqhamuke ngenye, livele liphenduke, kusuke kungeselona igagasi, kusuke sekuyi-spirit in the form of igagasi. Nalapha edamini lami kune-spirit in the form of amanzi. Yingakho mawuza funa uphathe noma o-5 liter noma o-2 liter ozokwazi ukuwakha phela lamanzi. Even nalabo abangenabo umakhandakhanda ngizobagqugquzela ukuthi mase befikile abowaphatha lamanzi, kobe ngihlaba inkomo, kobe kumnandi, kobe kudliwa, kobe kunjeya. Ngingakuthanda ngakuthayimisa ke wena, ngiyakuthayimisa la oyokufika for the first time ungenawo amakhandakhanda oil. Vele khona isigaba ongeke ungene kusona ngoba unawo amakhandakhanda oil, kodwa edamini uyokwazi ukuya, uyabo, uyokwazi ukuya edamini, futhi uyokwazi ukwakha amanzi. Kodwa lezi insebenzi eziphezulu ngeke zenziwe kuwena ngoba yindaba sobe sisakuthi gqo ukubezwa abantu bese bekhala King Bhaka, thina ungasenzani ukuze kuthi kuba ngconywana. Olungisa u1500, u500 owokudlula phezulu esangweni for the entrance fee yangaphakathi lapha eMakhandakhanda Dam. Mawusungaphakathi i1000 lelo yilona esizokwenza ukuthi sikwazi ukuthi sihambe siyedamini nawe, ukuze ukwazi ukubona umehluko empilweni yakho, ungahlali walokhu ukhala nje. Baningi-ke esasinabo ngokudlule esebebonge kakhulu kulaba abancane, mase kuba khona laba abanomakhandakhanda oil nayo bezofuna omakhandakhanda oil for the first time mhla ka-3 May. Yiy'nkunzi-ke lezo, lezo soze sijike nazo ngisho emakhandakhanda stone-ke lezo, yabo. Khona abanye-ke labekade baba nomakhandakhanda phathi, ngizokumemezela khona ngisho insebenzo esizoyenza yasemkhunjini, in fact esikebheni kade ke yalindelwa leyo, ngayibekezela ngiqala ngathi khona insebenzo yokwenzeka yasesikabhi, yasesikebheni. Lifikile ilanga mhla ka 3 May, nayo izobe ikhona leyo nsebenzo. Shuthi kuyosuka lapha ngeke ngisuke nawo wonke umuntu nabambalwa, sesiyongena esikebheni lapho umuntu obeseshintsha esefaka uwhite sekuyongena esikebheni lapho kuyosetshenzwa phakathi. Yilapho ke la kusuke khona ke, ngeke ngisasho ukuthi ngisuke ngizosebenza kanjani, yabo, kodwa ukhona umhlatshelo osuke ukhona lapho esikebheni, bayobona ke abantu abaningi. Ingakho ngisho ukuthi mina emasontweni kuyahlatshwa. Ingakho mina ngiphatheka kabi mangibona umuntu egxeka ukuhlaba, egxeka isiko lomuntu, ngibona isilima lesi. Isilima lesi. Umehluko ilanguage yasemasontweni yokuhlaba ibizwa ngomhlatshelo. Yabo, eyangapha esintwini ibizwa ngokuhlabela amadlozi. Kodwa into eyodwa ngoba imimoya uyathanda uthandi iyafuna igazi. Igazi nje, igazi liyafuneka igazi, imoya iyafuna. Phela silawula imoya emhlabeni. Imoya iyafuna igazi. Thanda ungathandi, iyafuna igazi. Umehluko uzozenzela yini noma uzobe uzokwenzelwa. Kodwa lona igazi liyafuna. Ke ngiba ngihleke mase ngibona abafundisi behlaba inkomo emagroundini. Ngisho ngithi awu madoda, awu awu awu, bachitha igazi. Athi omunye, hayi mina ke inkomo zizobulawa esilaheni. Uma zizobulawa egameni lokuthi kuzabantu, lelo gazi libuzwa kulabantu abezayo yilabo. Noma ungalibulalela entabeni bengekho abantu, kodwa ngoba ulibulalela egameni lokuthi abantu bazoconnecta nalo mase bedla lenyama le, bazoconnecta nalelo gazi ke lelo usuchithile wena. Ukuthi uchithe budedengu kanjani, kodwa igazi liphumile. Kufana nomuntu, ukuthi umuntu umbulalele emgwaqweni noma umbulalele kuphi, kodwa uzoboshwa ngoba uchithile igazi. Igazi, igazi, ukuchitheka kwalo, ukuchitheka kwalo. Yabo, so akufanele kugoqwane. Ingangazi mina makukhona noma ubani ongathi uyangichallenge ngohambo lwakamoya, ngikulevel 7, angikhulumi le language ekhulunywa abantu abathi mina ngazi iBhayibheli, ngazini, ngoba amaqhawe ayiseBhayibhelini ngokomlando ngiyabahlonipha, kodwa ngingawasebenzisa as i reference. Ngeke ngiyale ingane encane ngithi uyambona uLuke, uyambona uLuke, i reference mntanami, fana njengoJobe, fana njengobani, fana, uyabona, ayimazi. Mase ngitshela wena ukuthi wena yini ekumele uyenze, because then it's about you. Laba I can only quote. Yingakho mina ngimthathe serious umfundisi othi qalaza woqeda ukhuluma ngeBhayibheli nje. Intshumayelo iyiBhayibheli nje, cha. Intshumayelo ayibe ngesikhathi samanje, ngoba kwiBhayibhelini ayithintwa indaba ye-social media, ayithintwa ye-technology, ayizange izibikezele nje ukubikezela ukuthi ngeyilanga koba khona technology, but isikhona. So wena khuluma nabantu ngokwe-technology. I-social media bafethi nje. I-social media inemimoya ehamba kanje. I-social media ukhuluma uthi utype la, uthi ukhuluma kanje, ububuka abantu abamamiliyoni, kodwa uwedwa endlini. Labantu abakubukayo, imimoya namadlozi ayakholelwa kuwe kanje. Zilawule into oyikhuluma social media, zilawule, uyabona. So ayifundise eBhayibhelini lona, ayifundiswa. Ma uyifuna number yami ithi 0798130260. Sengiphahlukileke ngasho, uyabo, ukuthi laba bobe befika bengena omakhandakhanda abantu abancanyana, cha, nabo kuyofuna abalungi bayokwazi ukwakha amanzi asedamini, futhi bayokwazi ukudla noma yini yobe ngaphakathi. Bese kuzoba khona lezi inkunzi ke ezinye ezobe ifuna omakhandakhanda for a first time. Ngisazobuya nama details aphelele, yabona, khona esinabo egroupini. Ngizongena egroupini ngichaze ma ukuthi unomakhandakhanda oil awukho egroupini, send uWhatsApp kumina, King Bhaka, please ngi-add egroupini, ngizoku-add phakathi. Thank you so much, nginithanda uri. Bye bye.